kuyintombi kaBlisile yakusiyo. Hawu uBlisi ngabe ungayenzani intombane emfishane enganga ngizomsiza phela intombazane. Ngeke khe ngisho umnyango. Ngeke imqukule ngisho sewa. uBlisi ngibese lokukhubeka nje we. Le ntombazane ngamvusa ithi nje iBlisi nayo izingalo zivele zingaka. Akuyo. Kathi awubonanga ubingelele befuna noBlisi ngevideo call. Base bakhuluma nawo laba bantu laba. Wayekade ekhiphene laba abantu uBlisi abafishane. Washo ubingelele ningangithatheli. Bathi laba abantu abafishane singeke sikoni sami sazi wena thina sikoni sami. Bazi kumthatha nje uBlisi laba bantu. Bemhambisela ukudla ngoba kade bendawonye. Hayi ukuthi usiyamthatha. Ngeke uBlisi lento wanifishane yenze lutho. Ngeke ngisize ngalutho lento wona uBlisi. Ubingelela nje uright khona ukuthi ehlele imali yayo kodwa kukhona lapha yomseza khona ekhiyeni umnyango. uBlisi ngeke imeze lutho lomuntu. Bemnika nje ukudla phela ngoba belambile bahleli ndawonye.